Namanje isaqhubeka iyatrenda i-challenge yafakwa uKhuzani ey'nkundleni zokuxhumana la khona ayekhombisa itheknoloji equkethwe imoto yakhe. Iyazihambela nje, iyazihambela yabo. Usesifikile yabo, iyazihambela. Buka iy'nyawo, buka iy'nyawo. Bheka phambili. Yabona iyazihambela. Yabona ikhefu, yabona nje ikhefu. Izolijika nje ikhefu. Izozijikela nje ekhevini. Anginyathelanga lutho. Iyasensa nje kuphela ukuthi kunemoto yini phambili. Iyasensa nje kuphela ukuthi kunemoto. Nesiteleka angisibambanga nesiteleka yabo. Buka mina. Buka iy'nyawo. Buka izandla yabo. Iyazihambela. Iyazihambela nje, iyazihambela yabo. Usesifikile yabo, iyazihambela. Buka iy'nyawo. Bheka phambili. Yabona iyazihambela. Yabona ikhefu, yabona nje ikhefu. Izolijika nje ikhefu. Izozijikela nje ekhevini. Anginyathelanga lutho. Iyasensa nje kuphela ukuthi kunemoto yini phambili. Iyasensa nje kuphela ukuthi kunemoto. Nesiteleka angisibambanga nesiteleka yabo. Buka mina. Buka iy'nyawo. Buka izandla yabo. Iyazihambela.